Kulesi sikhathi kulomzuzu sikhuluma no Mrs Pearl Ramotsamayi oyi-social worker supervisor kwinhlangano ebhekela kulindaba ezithinta umndeni kwa FAMSA ekhona la eThekwini. Mhlawumbe namhlanje sikhuluma indaba ethinta ama family secret nenhlobo zawo ama secrets ajwayele ukuthi abe khona kuma families. Ake sikubingelele sikwamukele Pearl. Yebo, ngiyababingelela abalaleli bevuma FM. Mhlambe singakhulumi kakhulu ake siqale kona uFAMSA. Masikhuluma ngoFAMSA sithini? Kuzwala sengathi igama elinqanyulelwa. Awusibeke esithombeni. uFAMSA iyinhlangano ebizwa ngoFamilies South Africa. Ikhona kulo lonke la eSouth Africa. Si branch yethu thina ila eThekwini. Mhlawumbe ke sibheke ke indaba zona ethinta umndeni nezimfihlo ejwayele ukuthi zibe khona emndenini. Yiziphi imfihlo ejwayelekile ukuthi zibe khona emndenini and mhlawumbe futhi bungakanani ubunzima obenziwa izona lezi imfihlo? Ngingathi nje esihlangabezana nazo thina sila kaFAMSA ekuyiyona mfihlo kakhulu esiyibone ngezikhathi eziningi ukuthi ingane ayizalwa abazali labo ecabanga ukuthi ibona noma omunye walabo bazali mhlawumbe ubaba noma umama akuyena wakhe, it's not the biological parent. Enye futhi uthola ukuthi indlela abazali abahlukene ngayo izingane azilazi iqiniso kahle zizolazi sezindala ukuthi cha uma nobaba bahlukaniswa ukuthi thola ukuthi ingane bezingazi mhlawumbe kube into embi leyo. Ezinye imfihlo uzothola ukuthi mhlambe mengabe omunye umzali waboshwa uthola ukuthi ingane ayizutshela ukuthi cha wena ukhuliswa ubaba usibani ngoba ubaba wakho wangempela usejele, ingane ithola isindalo ukuthi kanti ubaba usejele. Mhlawumbe ke sibheke enye ejwayelekile noma enye iyiqhamuke futhi uthola ukuthi ingane ibiyazi ukuthi ubaba uyena lo onaye ngalesi sikhathi and only to find ukuthi akaboshiwe ke mhlambe kulomzuzu ukuthi mhlambe umama azange zakhulume iqiniso ngezathu 80 zeni ubaba wazi ukuthi ingane yakhe ingane futhi yazi ukuthi ubaba wayo kanjalo mhlambe uthola ukuthi kwesinye isikhathi nomama wazi ingane mhlambe wathwa ke akahlale nayo ingane and ikhule ingane yazi ukuthi uyena uma wayo naye futhi angayitshela iqiniso. Mhlambe ake sibuke ubunzima nobungozi bokuthi sibe nalezi imfihlo. Imuphi umonakalo ejwayele ukuthi ziwenze sikakhulukazi emndenini? Kahle asiqale ngokuthi nje umndeni usuke ubumbene ngaleso sikhathi ngoba kusuke kukhona lento le efihliwe. Nendlela ophila ngayo umndeni uhlala kuba ne-stress esithile, kuba ne-anxiety ethile ngoba noma nikhuluma nizama ukubamba ukuthi kungaze kufikele ekutheni manikhuluma kuze kutholakala ukuthi nizogcina senikhuluma into ezwenza ukuthi ingane igcina isibuza iba nemibuzo ukuthi indaba mama nikhuluma nithi kanje kanti la ekhaya kunjena yini. So umndeni ngaleso sikhathi leso umndeni uhlala uyibambile, so uyazi na ukuthi uma uhlala uyibambile awukhululeki vela ngithi akubi mnandi ekhaya noma nenza izinto nendlela eniplana ngayo izinto anikwazi ukukhululeka wonke umuntu abe involved. Khona izinto eniyiplanayo ninodwa mhlawumbe ubaba nomama wasekhaya kube khona eniyiplana nezingane and makunjalo ekugcineni lokho kuyenza ukuthi kuba ne-disadvantage emndenini ngoba phela nisuke ningahambi indlela eyodwa. Nisuke abanye behamba le ndlela, izingane zisuke zithi zihamba nani kanti azihambi nani, khona la nina nicezuka khona nihambe nobabili kuphela ngoba khona lento eniyaziyo nina ingane zingayazi. Ake sibheke ukuthi nenkinga ayifani nenye inkinga. When it comes to ama solutions lokho kusho ukuthi nama solutions ungafanele ukuthi uapply ngendlela ehlukene. Asibheke mhlambe ukuthi how can we ensure ukuthi yes i problem ibisibe khona ngokuthi we had a secret and the secret ebesinayo manje sekufika isikhathi sokuthi ayiphume, but before ize iphume isecret, how can we avoid lama secret na emndenini ukwenzela ukuthi sisi avoid lezi inkinga ezizogcina sezikhona ngenxa ukuthi we had ama secret? Ngicabanga ukuthi the first thing would be honesty. Nokuthemba umuntu ukuthi umnikeze leso space sokuthi ayijajele yena
ungacabangeli ngoba enye into enza ukuthi abazali noma abantu benze babe nama secret ukuthi usuke ecabangela ukuthi lento mayingavela usibani uzofila kanjani. Don't assume, musukucabangela. Thatha isinqumo sokuthi ngizomtshela rather azi namhlanje kunokuthi azi 20 years later. Ngoba nazi namhlanje isikhathi uzoba nesikhathi sokuthi akwazi ukudila nalento ayicabangisise kahle. Aphole abone ukuthi uqhubeka kanjani nempilo kunokuthi ayazi 20 years later la ezobe seloko ecabanga zonke izinto ebekade zenzeka ukuthi ngalela langa kwakwenzeka ukuthi kusho ukuthi kwakwenziwa lokho ngalela langa kwakwenziwa ukuthi lokho kwenza ukuthi ke manje afile ukuthi impilo yakhe lo 20 years lowo ubu worthless ubephila nje ephila impilo engenayo ikusasa. So azibone as a victim ene abone ukuthi why ngisaphilelani vele ngoba vele impilo yami kade iyamanga all this while kanti mangabe umtshele namhlanje uyazi ukuthi ama memories enizowenza kusuka manje kuzobe kwama memories angempela angenawo amanga ngaphakathi. No, asibonge kakhulu ngethemba lokuthi impela kufikile nakumuntu ekhaya wakwazi ukuthi ayicoshe nokubaluleka kwayo. Mhlawumbe asithi siphetha mhlawumbe singathokoza kakhulu ukuthola inamba in any case abantu bengathanda ukuthi baxhumane nani njengano Famsa. UFamsa ukhona eThekwini ku 30 Bulwer Road eGlenwood. Kodwa sinawo ama-office kuyo yonke indawo yaseThekwini sinama office awu11 ucingo lwethu u031 202 8987. Okay, sibonge kakhulu lo uPaul Ramotsama.